Ndoda. Hlukana nentombi yami. Ngoba uma ngike ngakubamba ngizokubhonya. Ngempela ngempela uyifunani intombi yami ndoda? Ngoba kuhle ukuthi ukhubhana neyami nje yakho seyashona. Ngoba ukuthi sakhona ngizokuceba ndoda uzobona. Ihlupha kamnini amadoda emali izwe niyalona. Eh bayenza amadoda niyaphuma nangena ngomakhonya. Ngizama ukwakha umuzi lana niyawubhidliza uyawona. Uzomenzani ngeke umlobole ngisho ukumlobola. Sisathandana kamnandi usuveza imali yakho ngoma uyayona. Singaka ngempela intombi emnyango wafunana neyami ngoba yenzeni yona wendoda. Hlukana nentombi yami ngoba uma ngike ngakubamba. Bengayimisela ukushaya umuntu namhlanje kodwa ngiyabona ukuthi isimo sesiyangiphoqa. Intombi yami selokhu yashelwa wena mina sengiyayibhora. Senokumbuza ukuthi angiyingane ejimini shuthi wena wesigora. Mina Mina-ke angiqukuli insimbi ngibhala inkondlo kwesinye isikhathi ngidlala ibhola anginayo imali izinto zombili ziyanqaba ukukhokha uyangisukela ngithi uyabona Le ngane ngiyigcine le emakhaya ngafuni ukuyifundisa idolobha bengibalekisela imigulukudu efana nawe ndoda. Namhlanje senokungifuna izinto engeke ngikwazi ngisho uzi-afforda. Yazi izolo ngifice egqoke kancane esithatha isithombe phenduphenduka kusofa. Ngambuza ukuthi wenzani wathi ndiyafota. Makufotwa akusagqokwa waze wayona intombi yami kuyona yodwa. Le ngane ngiyithathe le emakhaya uyise umfundisi yona ilikholwa. Bengenayo nemali yokwenza ikhanda. Ibinhle ngabe uzenzela amagoda wendoda. Hlukana nentombi yami ngoba uma ngike ngakubamba ngizokubhoya ngiyazothiwa eh ushayela imoto enkulu ivrupa eh nangakini usebenza kahle bakuncoma kuthiwa umhlophe nangokobala nkuzana sakulandela right manje intombi yami uyifunani uyangisukela ngithi uyabona le nto yakho yokugqoka ivest ngisho kubanda abantu begodola kuyaziwa ukuthi uyajima baba phola phola kuyaziwa ukuthi uyajima ungizwe kahle akunawo umoya anginawo umoya ukuthi wena ushele nje intombi yesiphukuphuku into ethanda ukulwa mfana wami uzoyisola uzokuhupha ngenduku ubaleke udlule kini uhambe uyoshona uzofuna ukushiya leli zwe ufuna ukweqa ibhoda ngikhathele wena make saxabana phathaphatha wena usuyafona ususolve inkinga zabantu in 3 days wena manje usuzona ndoda hlukana nentombi yami ngoba uma ngike ngakubamba hawu ngizokubhoya once again igama lami ngumanager Mthembu sengiphuma Ah, abahleli balo mcimbi wala ekhaya guys, this is what I'm gonna do. Ne? Amathikithi la ekhaya ngizowathengisa ngemali encane. One ngoba 110 ka 12.